Did they find lo what's a stamp open? Because that's easy to find. Ubani obekhulelwe la elokishini. Wonke umuntu elokishini uyamazi umuntu okhulelwe guys. Bathi baningi All of a sudden now bayakhulelwa. usakhulelwe. Iphi ingane? Ingane. Bengibuka amawela aseChesterville athi ke na isikole nje siyi-daycare center nje la abazali abathathu bayofuqeka khona iy'ngane ayikho nje into ezuzwayo esikoleni kule education system esinayo siphuma sithi siwodokotela but asikwazi ukucreate ikhambi lengculaza siphuma sithi siwonjiniyela but akukho moto ekhambe eSouth Africa siphuma sithi kuningi nje kuningi. Sometimes I feel like intro yakho is too radio. Like he said radioing. Show to this card. Sometimes. Alright, sanibonani ngithemba ukuthi niyaphila lapho nikhona la ku150 Express. This is the Everyday People's Show coming to you live from Othukela News Time Studios. Igama lami ngiuPerfect ngwakamlotshwa sikulethela zona zinjengoba zinjalo njalo ngalesi sikhathi depending ukuthi wena ke usithola nini. Ungakhohlwa ke bakithi ukulike, usubscribe, ucomment sifisa ukuzwa ukuthi izinto esisikhuluma ngazo wona kuthini ke umbono wakho ngaso sonke isikhathi. So thank you so much for giving us the opportunity njengalelo data lakho. Njengenjayelo angihambi ke ngedwa khona ubhekana umsuthu wakazungu. Wala boss. Sometimes I feel like intro yakho is too radio. Like he said radioing. Show to this card. Sometimes yeah, I feel like this card with frequency and yeah. That's the intro. Ngikrend kodwa ngimnandi. Okay, ukuthi angikaze ngitshela ukuthi ngiyoke ngibe phambi kwekamera. Yeah. Mhlambe naloko. Mhlambe la akaze ngitshela ukuthi ngiyoke ngibe phambi kwekamera nje phela yami yonke. But you're getting there. Oh yeah. Akuzojwayeleka. Ukren. Hayi ngimnandi ngeweekend bengibuka some other podcast ne eyenziwa nawo abantu bebesebenza radioing. Yeah. You can actually tell. These guys are from radio. Indlela bakhuluma ngayo, indlela benza ngayo, indlela you know? There is that flow radio ekhona lapha. And umhlawumbe ngoba si radio, mina ngiradio bakithi ngihambela. Yeah. It's possible. It's possible. You can tell even ungabazi. Because mina ngibazi. But ngithema ngithi ngiyalalela I'm like these are radio people. And i-podcast yabo imnandi kakhulu when you are listening than mawuyibuka. Yeah, I think that's the reason why. They are more radio than anything. Lesiqoleleke bakithi i-radio nathi. Ngiyadlala. Kuningi okwenzakalayo. Siphakathi nenyanga kaSeptember. Hey, iviki leli elihle ngalendlela esimangaliso lokugcinwa kwezemvelo laqhuquzela khona nezokuvakasha nani ngiyazi ukuthi umuntu ohayikayo but ukuvakasha kona ukukhonze kangana kona ehiking ngiyakwazi but ukuvakasha kona ukuvakasha ngiyathanda kudinga imali yeah ukuvakasha ayukuvakasha ehlotsheni cha ehlotsheni cha nami ayithe like ukuvakasha mhlambe going to kuma resorts athile noma ngiyathanda I just don't have enough money to do yeah lokho khayika is simple ukugibela nje intaba that's it you can just go and gibela intaba ethile and then you are fine mina angikuthokozeli ukuhayika ngoba ngiyawasaba ama height yabona but ke ukuvakasha ke nami ke imali ke njengobusho but nje ngiyayisaba nje indawo eyehlelayo mina more especially nasesibuya ke nje sekwehlela sekuthi like ngibona ngathi nje ngizoshelelela ngirole zonke lezo yeah the thing is ngokuhike because most of the time nami mangihike izintaba esihike akusizona lezi intaba yabona khona intaba zilungisiwe abantu abahike usually thina because vele siqonda intaba nje sivele sibona intaba and like sayigibela le ntaba and I can confirm to you ukuthi ukunyuka is very easy yes okunzima ukwehla especially uma uzogibela izintaba esijwayele ukuyigibela thina khona ezinye ezinama track akhona alandelwayo lapha there is no track
uyahamba nje awahamba khona uyahamba. There's no track, but it's a nice feeling once you're on top. You feel like you've accomplished something. You feel like you feel closer to nature. You know, angazi ukuthi indaba, the more you are far away from people, the more you feel like you are closer to nature somehow. Because masulapha phezulu, like, you know what, man, this is nice. Mina nawe ngosikhulele entabeni la abantu intabeni zokhahlaba la abantu abavamise ukuya khona for ukhayika and stuff like that, but kuthina akusiyona la kuzara kangako. Nawe ufela ngendlela efanayo? Inkinga ukuthi ngoba ukhulele khona ngithi leyo ndawo awubona ubuhle abantu ababonayo abakude. So nje mina ngazi usima ngiya eCathedral Peak, ngiya eDidima ngiyothengela inkukhu. Ngi-right not ukuthi ngiyola. Siyothenga inkukhu noma okanye siyotheza nje phezulu eplazini lomlungu, asijaha umlungu siphume nezinkuni sihambe endlini kuphela. Akusiyo nje leyo ukuthi awe mama ngangilala eDidima, akusiwawu kumina. Ngi-right nje kodwa ezinye indawo ezikude cha nginakuthi okay, ezinye zinama waterfall ngithi ngaya ke laphaya ngiyathanda ukuthi ngaya khona. It's all about experience, man. I don't think it's about ukuthi wakhula wenzani, it's about experience. Mawakhula ulanda imbuzi entabeni, it's quite different masekuthiwa we are hike and our hike la ojwale khona ukulanda imbuzi. You know, nathi kunentatshanyana encane ngasekhaya, but there's a lot inemgede. There's a lot there. Like we grow up sidlala khona emgedeni and all that and all. But sometimes wangisekhaya ngiyaya just for fresh air, just nje. And ngiyacabanga ukuthi thina masingaya khona lapho kuleyo mgede singajabula because ayikho ngakithi. I'm excited. And to me it's just indawo nje engingaya kuyona any other time. So it's more like that. But I do feel like siyadinga guys ukuba close to imvelo. We need to. Mase sikhuluma iqiniso, it's not like singcono kunehlahla. True. Nenyoni nani, we are actually one. So we need to experience izinto. Nefamily yami icishe 2 years ago, family yasekhaya. Angina family mina. Hayi bonjani? Awuna family kanjani? Anginayo family ethi mina. Oh. Yes. That's why ngithi family yasekhaya. Saya khona indawo sasiyo hike kuyo lapha eBergville. I think it's Royal Natal or something. Lapha yana nganginalokusaba ukuthi ke na mhlawumbe kuzoqhamuka inyoka, kuzoqhamuka isilwane thizeni lapha. Ngiyakusaba nje lapha. Inkinga yami nje nokuhike leyo nje ukuthi kuzoqhamuka inyoka then bese ngiba yini lapha. Futhi nasekubuywa ke sekuyehlela futhi yabo. Ngiyakusaba nje. You know, I find it funny ukuthi abantu abahamba ebusuku but bayasaba ukuyohike. I'm like, but mawuhamba ebusuku you are more in danger than hiking there. But you are ebusuku every day. People are more dangerous than animals. Yeah, it's true. Animals are nicer compared to abantu. So uma ukuthi nokuhamba ebusuku buye ngo-12 ebusuku, you can't tell me ukuthi usaba ukuyohike. Usaba yilwa, like, come on. If unokuhamba ebusuku and ube sendaweni ezabantu abaphethe ocelemba nemmesa and you are fine with it, mase sithi asami sohike ukuthi ngiyasaba, ngisaba inyoka, guys. Come on. Angisho wena, I'm just ngiyakuzwa yes, ngiyakuzwa, I get you. Talk about imvelo. Why do you guys why are we comfortable ngokudla inyama yengulube and asifuni ukudla inyama yembongolo? Okokuqala nje ubani wa decide ukuthi kudliwa yiphi inyama kuye kwayiphi njalo. Ngoba futhi inyama yengulube na uyibhekisisa ingcolile. Ngendlela ingulube ekhula ngayo nephila ngayo. Sikhule nje thana fuyiwe ingulube ngakithi. Kukhona umuzi kuthiwa kaZuma nje zazizekhandelwa isibaya esizothelwa amanzi, isiludi phakathi, yonke into nje sithele lapha bhukude ingulube njani. But kube yithi futhi esihlabayo siclean sidle. Yeah, that's the thing. Kambe imbongolo yipi? Legacy yash. Isilwane singadliwa leso. Who said that? Ngoba yini ingulube iyadliwa? Because mangicomparison nje ubebala perfect, mangicomparison ingulube nembongolo. I-lifestyle nanokuthi idlani. Imbongolo is much better. But imbongolo yafana yash. Yeah, still much better. Isilwane singadliwa. Asidliwa ngoba yini?
What's the reason? Siyadliwa ngithi you know that ezinye izwe ziyayidla imbongo. Oh yeah. Thina ubani owadecide akithi ukuthi Exactly. hayi sizodla le Ukuthi yesidle le. why isidla ingulube guys? Because ingulube honestly that's the last animal that you should eat. Ngicabanga ukuthi kuya ngokuthi uhlala kuphi, ukudla okudliwa lapho kunjani, hayi ngoba ezinye izilwane ezingadliwa. Si-influencer environment. I-culture yakhona. Because mawuzobheka uyabona man. Kunokuthi sidle ingulube, you'd rather eat imbongolo because imbongolo idla yonke into edliwa inkomo. Usibale wadla imbongo. Oh yeah. Yeah, like yonke into edliwa inkomo nembuzi, nemvu. Imbongolo iyayidla. And I don't know why we just decided nah, I'm not going to eat that thing. Kukhona nabadla ikati and thina sinokubuza ikati. Like yabona nje sidla imbongo, sidla ingulube. Yes. We might as well sidla inja. Kukhona nabayidla. It's the same thing. Bakhona futhi abayidla. Yonke into edliwa ingulube, inja iyayidla. True. As being honest, yonke into edliwa ingulube inja iyayidla. So yabona nje basibabaza nje ukuthi ama-China edla inja. Sibe sidla ingulube, it's the same thing. Mawuthi siya ngokuthi ke isilwane sidlane. Understand? Because omunye uzothi aya inja ibuyidle, you know, izinto nathi sidlayo sabantu yabo. Nenkukhu naye nokudla zonke izinto. You know? Sidle. And inkukhu iwest. Egcekeni. Labo bamathandana satha inyama yomleko. Hayi. Ceni. Uzolunikiza. Kodwa nje wadecide nje kuma forefathers ethu wathi sizodla lesidlele nathi sakhula sayibamba lapho. Yeah, we shouldn't be eating ngulube. I think I was listening to ubonene ngulubeni. Khona lento imonile ngulubeni. Bekulalele your radio show ensukwini ukhuluma nomuke ethi kusamela kahlale nawe phansi ngengulube usekuwinile. No, not really. Kuba ngangenilalele. Not really. Wathi kusamela kahlale nawe phansi. But I'm thinking ukuthi if ngempela you don't eat inja, you don't eat ezinye ilwane, why would we eat ingulube? Because ingulube, hey guys, ingulube eats everything. Manje kuya ngokuthi idlane, ne? Uqinisele kwakusho usihle ntenjo the other day ethi ke na bathi wasaqhubeka nokudla imfino nani bokuzwe nje ubulongo benkomo ukuthi uyakwazi ukubekezelela like kodwa bomuntu ngeke yini into esidlayo bathi wasaqhubeka nokudla imfino nani ingabe simotini ndane lokho esikona manje iqiniso. Actually inyama guys, we need to be honest about inyama one day. Inyama we shouldn't be even eating inyama. Someone told me, I think it was your futhi ukuthi even nangendlela amazinyo ethu akhandwe ngawo awakhandelwa ukuthi sidle inyama. True. Even kuyipheka is just ukuthi sizame ukuthi ithame because amazinyo ethu awakhandela ukudla. Inyama idliwa ihlaza. Ezinye izilwane ezidla inyama ziyipheki. Ngeke ubone ibhube selijaha inyamazane libambe seliyayipheka. Ngoba linamazinyo. Liyayidla because even amazinyalo akhandelwe ukuthi idla inyama. Awethu cha. Lokho singavumelana sonke ukuthi akakhandela ukuthi sidle inyama. That's why singayidli ihlaza. Mele siyipheke, siyithambise. Kahle we're not made to eat inyama. To be honest. Kona kalapho khala. Yeah, angithi manje siwuhlobo angazi but siwuhlobo lwelwane ezi curious compared to ezinye ilwane. Ezinye ilwane can eat esiphila ngendlela ethize and zibe comfortable with that. Inkomo nje lokwaba inkomo iphila kanje. Ngeke uzoyila ngithu inkomo naye sigqoka ibheshu naye sigqoka iskipa or what. Iphila nje like this but thina because we are curious but I also feel like uNkulunkulu wasikhanda ngalendlela sikhande ngalenzela bona ukuthi sibe curious vele. Because wayengeke asikhande kanje, wayengasenza sibe yimbuzi noma sibe but ukuba curious kwethu kwenza ukuthi sibe sikwazi ukwenza lezi zinto ezenzayo. It's innovative ngoba sometimes siyenza nezinto ezingekho zinhle. Kodwa ekugcineni it's a fact. Even that's why I thought sinalezi zifo thina inkomo ezingajwayele ukuba nazo ukuthi siyasongelana usongelene akiyeke etoilet uvela uzuchatha yabo chaza konke ukudla esikudlayo you shouldn't be eating but ke so thina sakhuluma ngaze ethinto ezemvelo njalo njengoba sikhuluma nje nginisize guys ngena khala ubani okhalele ngemali ukuthi akavakashi ngenxa yokuthi kana imali phansi kwenu soba uthu kulontswe i National Park Week
ezophela ngicabanga ukuthi le viki lonke nje ize kubo Saturday and Sunday. Abantu base South Africa bavumela ukuthi baye kuma national parks for free. So zamanje ukugibela. National parks, like I can go to Kruger National Park. Yes, you can go there for free. For free. Oh wow. Oh yeah. But akukho free ngoba phela transport phela kunama fees okungena there. Wena ke I would excuse ukuthi asinamali. Yabo sekuthiwa it's free. It's free now like but sogibela ngani. Hamani kwakhona la ama snacks kuningi nje. Yeah, it's too much. It's too much. Speaking of petrol lama snacks nani guys sazakhona ingozi lately eMnambithi nje kodwa not eMnambithi kuphela nje South Africa yonke nje khona nje ebhlungu ngiyibone I think izolo nomphambi kwezolo nangaphosisi eyenzeke angiyahlule ukulibiza leligama kodwa nje ngapha endaweni zasemakhaya khona la eMnambithi la imoto ziyaqhamuka khona amalangabi ngizwe engathithi nabantu abebephakathi emotweni bashonile kanti khona futhi nenye engiwitness 2 weeks back iQuantum yapaphalazela kubantu ababehamba ngenyawo lapha nawusuke eStateville uzangala edrobheni ekwaba isimo esibhlungu ngalendlela eyisimangaliso yini ledala ingozi kangaka emgaqweni yini le yenza ingozi kangaka sekuyisikhathi saKhisimusi ngibone bethi o driver bamapholo utsho most ingozi zi-involve amapholo manje bathi nje o driver bamapholo yibo laba baphoceleza imoto benikezelwe ezinye. Guys, abantu bayaphuza bese bayadrive. That's basically what causes these accidents most of the time. Funa sibe honest. Nejubahana. Kunezinto esingafuna ukukhuluma ngazo. Uma ngabe kugcwele endaweni yotshwala ebusuku uyiFriday gcwele imoto ngaphandle. So lezo moto yidrave over. True. Ngoba banabo ama personal drivers. Exactly. True. Bazophuma bangene emotweni. Sometimes izingathi asazi ukuthi ingozi driver yini. Why we know exactly ukuthi abantu they drink and they drive. And mangabe uphika lokho ngitshele ukuthi who drives those cars. Mawungaya nje ngama Friday uhambe go to the hottest spot eMnambithi. Ngama Fridays uzobona ukuthi akuhambeki akudluleki ngakhona. Why? Gcwele imoto. Who drives those cars? Nasebebuyele emakhaya. Yeah. So mase kune accident we must ask ourselves ube kwenze njani indaba is it Christmas? It's not. People drink and drive. Sithu Sathana. It's a fact. Momubi kaSathana. Akunamoya omubi. People drink and drive. Yo. When uma uzophuza and then ungena emotweni, what are you expecting? Cha ukuthi uzokwenzana. That will happen. Indlela abantu abadrive ngayo indaba ye-speed guys. Indlela abagijima ngayo because mangabe kwenzeka uthola ukuthi uya driver and uspeeda kakhulu awukwazi ukuavoida into ezovela nje incane emgwaqeni. You are drunk. And mhlawumbe usefonini ukhuluma nefoni. Those things you know khona abantu abazenza zonke lezi zinto esikhuluma ngazo. Awufakile ibhande udakiwe uyaspeeda ukhuluma nefoni noma ku TikTok. Khona okasidrivela nje sisuke eBigville ngelinye ilanga siza la uTikTok ongakangeni-ke kangako kwakusama status kwa WhatsApp. Ubhizi ubuka ama status ka WhatsApp uhamba ngeQuantum aligijimi ngaleso sikhathi ngihleli naye eFrancity. Now uyabona. Aligijimi ngaleso sikhathi ubhizi nama status ka WhatsApp here. Yeah. So ezinye izinto asiyikhulumi because eSouth Africa sinale inkinga ukuthi we don't want to deal with the real issue. And asilufuna iqiniso. We don't want to deal with the real issue. So lo sibabazile nje. Hawu indaba kwagcwala ama foreigners eSouth Africa. Let's go bangena kanjani? Understand? Ubani obenzela incwadi ukuthi babe la like amaphepha emgwinyadi. Understand? And ngeke sesisolve if you don't deal with the problem. Ukuthi esuka. Same thing neGBV. True. Mangathiwa sihamba siyo deal with the problem ukuthi iqalaphi. That's when we can actually deal with this ikwazi ukuphela. But now asinayo thina sibuka indaba ukuthi endabeni kuthiwani. Endabeni kuthiwa kuyaginqika amaphola yaginqika. Engqondweni sekulapho ukuthi kunjalo ke manje. But everyone ngomgqibelo ube lapha ya edakiwe ehamba ngemoto. No one will talk about that.
and isilokho sithi amapholo sosibheke ipholo ukuthi ipho khona omunye oze wakhala wathi yindaba wonke umuntu la ngikhona make kwenzeka i-accident uzofonela mina right yini. This is how we're not dealing the real problem. Sengiyacheka ukuthi even ama-truck guys indlela ama-truck agijima ngawo emgwaqeni indlela enza ngawo ama-accident awasahambi kancane emgwaqeni ukuthi ahambe kahle ngoba yazi ukuthi ahambisana nezinye imoto wathola nje impela egijima nje uthi hayibo waza gijima nangumuntu une-truck kwenzeka ingozi. That's different because most ngihlezi ngizokuthiwa most laba sobe under pressure ukuthi umqhashi once ukuthi lezo zinto ayihambisayo ifike ngesikhathi whatever. Sometimes uthi isikhathi siyamshaya mhlawumbe bese eMozambique mhlawumbe only a few hours ukusuka la eMozambique and leyo mpahla sokuyihambisa ifuneka at the certain time. Sometimes umshayeli use under pressure akasakwazi ukuthi adrive kahle ngoba kudingeka ukuthi ngo-3 ebese ngenile eMozambique. Kwenzakala ngesikhathi sakhe. Ukhathele ngalesikhathi alalanga. There is a lot that's going on. So singablame abaqashi ke la pressure abayinikeza lokhuzana abashayeli bawo. And abashayeli mangabe uthola ukuthi yenzekile ingozi and bayabuza uthini uzokutshela ukuthi nobe ngishaya isikhathi. I want most of the time kubona kubayilokho ne nane stress ukuthi uthola ukuthi une stress usebenza ama long hours you know agcine all those things and ngike ngezwe enye indaba ngabashayeli bamabhasi bama-truck ne kuthiwa manje most companies sebethi uzohola ngendlela osebenze ngayo sukela wayeThekwini uzoholela leyo load yokuyeThekwini so ufuna ukubamba ukuthi angiyeThekwini angiyeGoli angiye eLimpopo uze ngizokwazi ukuthi makuphela inyanga imali yami ibeningi ngasho ngathi yo yayibona zonke lezo zinto so zama factors ekumele singakubuke nje phezulu ukuthi ama-truck adala ingozi yini edala ukuthi kuze kube khona lezo ngozi lezo umuntu une license ne experience nayo yonke into but there is something underlying less ngafuni ukukhuluma ngayo and ngeke sesisolve until sikhulume ngayo ngempela yabona nje besikhuluma ngengozi nje lezi sikhuluma ngazo amapholo 99 I wouldn't be surprised mathiwa kwenzeke lokho ngomgqibelo ebusuku noma ngolwesihlanu ebusuku noma kunjani njani I wouldn't be surprised because that's the peak time and mangiwenza research uqhubeke and check you'll find out ukuthi actually those people were drunk. It's highly possible. Or kwakunjani njani. So ngese sithi solve leyo nima ukuthi sisavumela ukuthi abantu kushaye o1 no3 ebusuku bese endaweni zokuphuza. Bephuza while they are going to still bezo driver futhi, yabo? Kusho kona ukuthi kunenkinga nje khona kumaphoyisa ethu and everything. Because that's when they should be aware ukuthi okay, endaweni ethile kuyaphuzwa ne? Now we need to be aware ukuthi imoto ezosuka lapha zobe ihamba nabantu abaphuzile. Exactly. You need to like lokho nikubeke kube soqhulwini angazi ukuthi basebenzana namaphoyisa but amaphoyisa endawo like kuthiwa amaphoyisa semnambi they need to make sure they check all those things because ukusuka kwakhe lo muntu esuka la edrobheni edakiwe eyezakhini amathuba ukuthi abese ngozini maningi ngalendlela exakile esuka nje la yezakhini yes kanti kuba umnqandi esela angazaza suka then there was not going to be problem nathi ke bese ba responsible man you cannot udakiwe uphuza ubusuku bonke ngo1 ungene emotweni uthi yayazi indlela ekhaya mangidakiwe yazi kahle ke indlela ekhaya imoto kube ngathi yabona sakhuluma ngama-pandemic nayo nge-pandemic futhi as young people as abantu abasha kuvela kaningi manje ukuthi ke nasekutholakala ingane emgqonyeni sekubulawa ingane kuphi khona omunye nje anginaso isiqiniseko sale story leso but nje ngathi bese enyangeni thizeni ethi uyogeza ukuthi ke na ingane yakhe ayibulala isiyamhlupha manje ethi baba ngangenzeni ngempeleni mama ngangenzeni usungazongibulala kabuhlungu kangaka is like wabulala ingane wayigqiba wase report ukuthi ishonile so nje enye epandemic esibhekene nayo leyo siyabantu abasha istory sakho leso kuyogeza istory noma kwakuyindaba nje eyayidumile nje cishe unqona ukuthi ke nawo wayezwa yenzeke eBergville ukuthi kusiswa suka eThekwini ethi yogeza enyangeni thizeni ukuthi ingane yakhe yamhlupha manje ufuna emsuse kuye kwayindaba nje edumile kakhulu nje ngakithi
enginganesi isiqiniseko sakho ngihlala la eMnambithi isikhathi esiningi but nje ngayizwa ngingasekhaya ukuthi ke na usisi usukile eDurban wahamba uyogeza enyangeni then inyanga yasimbizela amaphoyisa ukuthi hayi nango thubulala ingane la. Yeah, so what are you saying? Ngithi mina yini eyenza ukuthi size sigcine sibulala ingane kangaka siyabantu abasha okungasebenzi ukuthi obaba bengane abazondli i-depression ngcono manje ngisuse lo muntu ngoba ngisakwazi ukujabula mina isiphi isizathu esenza ukuthi abantu abasha bazagcine bebulala ingane zabo kangaka? Kukhona izinto eziningi ezenzakalayo kubantu abasha ne usakhuluma ngaleso sigameko ngathi ngaye ngezwe ukuthi usisi wayeye loyo ingane yaseseyindala kanje wayexabana nabantu bakubo ukuthi ngathi abazwani so ubone ngathi inhlalo ekhaya ikho right ubone ukuthi akabulala lengane ngoba kusho ukuthi ubone ukuthi mabela ekhaya bayabasinda noma bawumthwalo kubantu because leyo ndaba leyo yayiqhamuka inyanga yeshumi or something eBayville something like that kodwa ke ezinzima kakhulu indaba lezi zabantu abancane kakhulu like teenagers laba abavele bahushula izisu like benza ama-abortion silokhu sithole njalo ezakheni I think isezakheni kutholakala umbungu wengane Esitamkokweni ne Esitamkokweni not long bekunengane etholakale isemhosheni ingane beyilahlile izinto ezifana nalezo and kuqhamuka engqondweni nami ukuthi kwenzakalani ngabantu abasha kulahla kwengane nje yindaba umuntu agcine ekhulelwe emva kwalokho decide ukuthi engabulala ingane yini kwenzakalani? Did they find lo wasesitamkokweni? Because that's easy to find. Ubani obekhulelwe la elokushini? Wonke umuntu elokushini uyamazi umuntu okhulelwe guys. Bathi baningi bayakhulelwa. Na usakhulelwe. Iphi ingane? I don't know, angazi mina guys angazi uthini ngathini. I-depression noma ukuthi ekhaya bebengikhuza ngangalalela manje guys yenjani i-depression? I feel like there's a high PG depression is if it's something that you can actually hide with when you're doing izinto ezinto when mawenza ukungcola and like be depressed. It's not a new thing, depression is not. Indendala baningi babantu with depression. Yeah, manje say romanticize as if yonke into ezwa umuntu. Some people are just evil. Abanye abantu nje banobusathana. Nje. It doesn't matter ukuthi una 14 noma una 16 noma una 50. They're just bad people. Some people are just like that. There is no depression, there's nothing. Abantu nje abanenhliziyo ezimbi. Because awukwazi ukuzala ingane. Uhlala like there are so many options in South Africa. Ufuna ukuya lapho yes. So awukwazi ukuhlala nengane uzuyizale and then masuyizele then uyayikhinya or you do what. You just an evil person. You could have just mawubona lengane izokuphazamisa do an abortion. That's another thing. You don't even need to tshela ubaba wengane. You know, you can actually just go and do your abortion in peace and then you move on with your life. So I understand mina ukuthi yini lethu enza ukuthi usuyilinde izizalwe ibe na 6 months bese uyayikhinya noma bese uyayithatha uyifaka emfuleni. I honestly don't know. Noma basuke beyitshela ukuthi during pregnancy kuzohamba kahle mawukuthi bazoyikhipha ingane ingakazalwa uthola ukuthi sekuba nengxabano leyenzakalayo between ama couples ebesethi bengitshela ukuthi ngizoba right nalomuntu. Ngizofuna ukucharge kubani guys. Ese beyitshela ukuthi uzoba right nalomuntu ethi ngambona ukuthi uyambhedela athi angesikhona ukuthi singakhulisa ingane nalomuntu. Mhlawumbe izinto ezifana nalezo noma seseyizelwe futhi kube ukuthi ingxabano enzeka between them abona kahle ukuthi ilengane ephazamisayo ilengane uyabo noma usuke nethemba lokuthi ke na mhlawumbe athi i-relationship yami nobaba wengane ayihambi kahle kwamanje but let's hope lengane izodala ipeace phakathi kwethu ukuthi ngiyigcine izaleke then nasizelwe ingane dololo hankalatwa akuhambe kahle njengoba befisa besathi ukuthi ngibulale lengane ngoba vele isiphazamise empilweni yami kunzima noma nama drugs phakathi ukuthi abantu sebephuza kakhulu khona nje lo beyilahlileke enzokwini etrend beyilahle etradini zakamasho etrend nje khona bathi nabethi na ingane yakho kanje wathi nihlangana naphi nina yabona nje kuba wabathuka njalo ethi uzalwa nabameli yena uzobabopha bahlangana nendaba zakhe njalo so nje
lapho-ke na-ke wayesembumnandini wayesesportini eshiya ingane eyodwa njalo njalo kuningi nje futhi kuyathusa nje ngale ndlela esimangaliso ukuthi abantu iy'ngane babulala kanje kulesi sikhathi siphila kuso manje nembeza nje awusekho ngale ndlela exakile ukuthi ungabulala ingane nanokumitha guys ungekho ready is a problem nakho because you are meet and akusingane kuyiplanelile kodwa ke akumele sikubalekele ukuthi nepressure ye-society yakwenza ukuthi abantu bamithe without ngaphandle kokuthi babe ready ipressure kanjani because uyabona uma ngabe una 40 as example wamitha una 40 abantu bababaza bethu samithela kukhona leli gama leli bathini awukahle bo wena sewuzozizalela umpesheni usamithelana na but umuntu omdala but umama yeah but makumithi ingane a teenager it's normal we've normalized izinto engafanele zibe normal umuntu okumele amithi lona 40 we shouldn't have a problem ukumitha umuntu ona 35 nomuntu ona 36 nomuntu ona 32 eqala ethola ingane yokuqala we should be proud ukuthi okay this is what should happen because usewumama useready ngayo yonke indlela i-pregnancy I think idinga izinto eziningi kakhulu mentally financially yonke leyo nto leyo idinga umzimba wakho ready yini ukuthi usungakhona ukuthwala umntwana ukuthi wena uthola ingane na 12 years yabo usafuna ukuyidlalela usafuna ukuyidlalela masimithile ingane na 17 and then ingane masikhona i-reality kicks in ukuthi angisumama mina ngisafuna ukudlala I still wanna do things ngisafuna ukufunda ngisafuna ukwenza zonke and then ama decisions ke bese athatheka ngaleyo ndlela ke noma ubulima but yonke into isuka lapha ekuthenini society allows ingane to fall pregnant they praise ingane to fall pregnant they praise umuntu ongakabi ready ukuba nengane to fall pregnant una 25 awuna ngane yes ba victimize umuntu othola ingane ngesikhathi kumele ngawe yasithola kube ngathi uyena no wrong ukuthola ingane so ezinye zezinto lezi zenza ukuthi sibe nalenkinga esinayo nanokuthi abanye abantu vele bethwa lezo ngane kanti inhliziyo vela izinhle abanalo uzwelo nothando ukuthi understand ukuthi ingane usuyizalile mina yini ngakwenza ukuthi uhambe uyithathe uhambe uyoyilahla I don't think that is something else. Wait until they go through ama consequences alezi zinto zababazenzayo. Yozwa ngabo sebaqala manje baba motivational speakers. Noma decisions zabo ngawazi umuntu usethi hayi like wawuyenzelani leyo nto manje so uyasihlupha manje so ufuna ukusidabukisa ke manje wena. It's crazy. Baphenduka wona ngiyatshela. It's simple guys ingane mawungayifuni musu wenza izinto ezokufaka abstain condomize. Exactly. Khona mamone ngapha yenza yonke into khona abortion kuningi into esikhulumayo icifana lento ukuthi lento esikhuluma ngayo yemoto uma ungazi ungena engozini you think ngeke uzungene khona abantu abacabanga ukuthi bona ngeke bamithi and uma ungababuza ukuthi yini ucabanga ukuthi wena ngeke umithi akanayo ireason akaprevent akasebenzisa icondom kodwa nje ubusy uyayenza lempahla every day kodwa engqondweni yakhe ukuthi ngeke ngimithi and then boom bese yamithi yabo problems iqale lapho so I don't know angazi but this conversation isthathi sisa lapha introducing kwe ukufundisa izingane about sex esikoleni a lot of people are against it ukuthi ingane shouldn't be taught about sex esikoleni I don't know angazi but mina ngibona ukuthi uhulumeni uyayazi society aseyicreateile ukuthi njani uhulumeni uyayazi society aseyicreateile ukuthi njani that's why ifuna ukintroduce this thing ukuthi ayifundwe lento ye sex esikoleni imina nje futhi omunye wabantu aba against leyo nto leyo like mina bona nje mina angifuni lokho ngisenza ngicela like siyakhuluma noma sikhuluma yonke angaze nje ngingene kose nomzali wami mina angaze nje ngiyacabanga futhi lokho ukuthi kwenza ukuthi engqondweni nami ngingabikho ukuthi kukhona into efana nale singanaki futhi ukuthi khona into efana nale bese sikufunda lapha usuyazi ukuthi kwenzeka ukuthi ngesikhathi nikhuzwa ngithi vele kuba khona ukuthi uyabona mangabe usuwenza sex uzomitha uzokwenza ukuthi uzofuna ukwenza ubone ukuthi ngizomitha yini kuzokwenzeka into kokusho uthisha la so sifuna experiment la ukuthi sokwenza njani mina I am for it ukuthi kena ingane zifundiswe ngiyakusupport ngani na
mina yonke into engiyaziyo namaphutha engidlule kuwo nani bekuyinto engizwa ngabangani bami. You understand, sihlohlana nathi ngento esingayazi sonke. Yabona, you have to do this to experience this, you have to do this to experience this. Kanti mangabe kuzofakwa a good foundation lapha enganeni ukuthi na wenza ukuthi imiphumela yakhona kuzoba ile. Umuntu athi eqambe kwenza ethatha isinqumo sokuthi ngifuna ukubona ukuthi kuzokwenzeka yini. Kodwa kube ukuthi utsheliwe na mina nje kwanami personally ngumzali, mina ngilo mzali oyokhuluma nengane yakhe. Hayi mina ngoba nako yonke into engiyaziyo ngizenzele mina ngiyokhuluma nondodakazi wami. Uyakhula manje cishe uyothini ngiyohlala naye phansi ngithi mntanami lalela kunomfana menza nje nomfana mina ngiyokwenza mina uthi ngihlala naye phansi. let's say nangu girl usena 16 what do you say? Okay, musana ukungivalele khona. No. What do you say? That's 16 years, man. Yeah, what do you say? Ukuthi nje lalela ke ndodakazi. Njoba usukulesigaba osukusona. Thina abafana, ngiyumfana mina. Intombazane nayisi kanje sisuke sibheka u1 no2 no3. Hayi ngoba nakunanga besiza kuyo sithi siyayithanda ngoba naku siyithanda ngempela sometimes. Ingoba sifuna nje ukulala nayo, sisuke sifuna ukuzizwa siyamadoda, bheka zonke lezo zinto lezo. Oh mama baning did that to ingane zabo. And they still went bamita. The education you're talking about la is the education yasesikoleni. Ukuthi how it happens. Kwenzeka kanjani ufaka la kanje condom ufakwa la uya kanje lo isho uyala, which I think most of abazali do to ingane zabo. Abazali basitshela mangabe siqala sikhula. But the education you're talking about ukuthi for ukuthi kuze kube khona umntwana ufaka kanje you do this. That's the education you're talking about. Not lo isho wena leyo most of abantu bayithola kubazali babo. Bakhona bangayitholanga but bayithola most of them. So let's khuluma ngayo le thina le ukuthi ingane ithi ina 6 yazi ukuthi mawufuna ukuba nomntwana kumele ufake isitho sakho sangasese lapha ya khona. That's the education you're talking about. Lese esikoleni lengithi mina abazali nje leyasekhaya ayibona. But nje mina ngithi abafundiswe khona uzokwazi ukuthi umuntu uneqambe kwenza uyazi aware. Hayi ukuthi umuntu avele athi nje ngikwenze ngoba naku ngihlohlo usibanibani. Abafundiswe ngiyakusupport mina uthi kufaka. I also support it, but yes. Your reasons to me awekho enough to support it. Angazi noma ngiyabhedana ngiyamuzwa nami I am for that because at the end of the day vele ingane izofunda since izinamafoni izinani they will learn. It's better ukuthi bayifunde from an official person onjengomiss esikoleni no ma'am, understand? Because yena uzothi bafundisa at the same time ebebayala the same way nje ukukhuluma ngakhona njengomzali, understand? Noma bafundisa this happens but izobe kukhona lento ukuthi umzali lo noma engitshela lento kodwa kuzoba khona indlela azoyibanga kunokuthi bayifunde efonini estradini or mostly efonini because they have phones right now and bazoyifunda ngale ndlela abazoyibona ngayo efonini. That's what I'm saying. Ngiyakuzwa but your reasons awangireasoneli kahle. For me that's why bengithi uhulumeni uyayazi society aseyicreateile njengamanje. Uyazi uhulumeni uthi yini ayenzile enganeni. Uyazi and ukuthula and not teach them about these things angeke uze kusize. Yabo? Ngoba at the end of the day, you know you can go on Twitter now, there is porn. True. And anyone can go on Twitter. Mina ngiyakhumbula nje esikhule sasiwafuna amabhuku eporn. But now uthi uzuyalintshontsha lifihliwe. It was very hard. It was kwadinga ukuthi uzube nengqondo enothi ngalendlela lesasinothi ngayo thina. There are some other boys who never did that because baba zothatha ibhuku leporn. It was ngekho accessible. Now it's a different story. Uzohlala ungayifundisa ingane yakho these things. Or teacher izohlala ingafunda esikoleni. Izoyifunda vele in a wrong way. Kodwa kuyafana noma ngakuthiwa ufunda esikoleni kusiza kuphi? Uyayifundiswa ke and then ngithi mina mawuyifundisa as a parent as a teacher. Unalento ebisho perfect la ukuthi bantu abami kuyenziwa kwenziwa kanje. Kodwa
nisebancane. You understand? There is that leverage ukuthi ufundiswa umuntu owuthisha noma ufundiswa umuntu owumzali. There's a difference. It's very hard ukuthi wena njengomzali ekhaya ungayifundisa ingane yakho leyo nto. But esikoleni I think it's easier because akusuyena umzali wakho wangempela. That's why I'm saying izofunda vele. Kusizana ungayifundisi unalo ithuba lokuyifundisa ebisiyifundela ebisiyakwenza experience. Nokuthi ifundiswe wena as uthisha uyifundise with your experience uyifundise ubuyala at the same time. Understand? I feel like othisha will need a very special training for that. Ukuthi don't just go there and say uzofaka lapho uzowenza kanje kanje. You need to tell them ukuthi even teach them about umzimba yabo ukuthi they need to be ready, they need to be at a certain age. Those things it's not a bad thing, guys. It's not a bad thing. We need to understand. Not ukuthi bad thing. Yazi ukuthi mina I'm against yona ngoba kwenze njani. Ukuthi into natural le. Vele uzokhula umzimba wakho nasekhaya uzotsho ukuthi njengoba usukhule kanje kuzokwenzeka ukuthi vele uzolindela ukuthi nokuthi uyazi why kuzofanele lokho ngitshelwa ke nasesikoleni nge-sex education. Wema lokho kwenzakala manje. But kuzokwenzeka still. Yeah, but you'll save some few. But kuzodlala indima enkudlwana. Ku-wrong ukuthi vele si-assume ukuthi iy'ngane zonke izokhula njengawo ukuthi ukhula ungazi lutho vele uyidlalela. Some other kids are even more curious. Once babona something they wanna find out ukuthi kanjani. You know thina sikhule singazi ukuthi umuntu omithi unomntwana phakathi esiswini. So ezamanje siyazi. So kunokuthi sihambe zi-experience elezona. Teach them ukuthi umntwana ungene kanjani here. Okay, okungcono ukuthi akwenze ebe azi. That's much better. Ukuthi akakwenze ebe azi, akakhulelwe abe azi, nokuthi akhulelwe engazi. These are the consequences. And then mangabe ke umntwana vele udambu ufuna ukwenza enze. But there are a lot of others who are going to be saved. Yiko ngithi imena of indlela yokufundisa can be much better. Guys, there's a reason why singakaze sibone teenager lomlungu meet. There's a reason. True. And those are the things we should be learning from white people. Hayi lezi sifunda. Yiko ngeze ngisho mina ukuthi ngeli ilanga kuyofanele ukuthi sikubuke ukuthi yini ngempela eyokwenza ukuthi bagcine noma kungenzeki. Then ukuthi silokho sifaka imali lapha yana ukuthi izingane ziyafundiswa ngesex kanjani. Yini ezogwema ukuthi bengamithi ngoba izona izinto lezo ubafundisa nje ukuthi kunama condom ukuthi you understand when you are in that stage you can actually use a condom ongafuna ukumitha ongafuna ukuthola izifo you can have an implant. They need to be taught, guys. They need to be taught. Yeah, also they need to be taught. They need to be taught ukuthi kushukuthi they do, but we need to have a very strategic way of doing it. And this ngaqala sebebadala because I do feel like njoba sisho sifuna ukuyiqala lapha ko grade 8 grade 9 sezindala lapha they already imizimba yabo isithi ngifunani. Started from the beginning nje ngezinto ezincane just ukuthi benze babe aware to thina sakhula kuthiwa ingane ifika ngeballoon, you know, just make them aware belapho ukuthi akho balloon dalizayo. Yeah, like phela singave singababhomu singathi ingane ina 6 years funda first year like ubaba khona uma wakho they understand but they must know ukuthi umama mayekhulelwe ekhaya kusho ukuthi like ka first year kusho ukuthi you understand kunomntwana okhandekayo lapha ngaphakathi. That's first year. You understand? Ukuthi kungena kanjani umntwana as more bekhula, you need to develop with them until they reach a certain stage. That's how I feel. But education we do need it. We have a problem. Sinenkinga. Futhi ayinkinga encane. You ayingeke. Hi. Because that's a thing, guys. You know I was thinking ukuthi yazi nabantu abamnyama we're so comfortable with not knowing. Like it's fine maungazi. True. You know, we feel like it's okay ungazi. It's not okay. The podcast I'm talking about, I was actually listening to over the weekend. Bebekhuluma because they were talking about radio this time. Bebekhuluma ukuthi if you're a radio presenter, you must not be Mr. Know-it-all. Yes. You understand? Yes. And I tend to differ. I tend to differ. Ngisho ukuthi bayisazi. But you when you are umuntu,
you shouldn't be comfortable with not knowing. Angazi noma imina kuphela, but I'm so uncomfortable with not knowing to the point that when ngizwe into engingayazi namhlanje, I'm gonna check it. Ngifuna ukucheck, I just wanna know at least the basics of it. Yabo? Angifuni abantu mabekhuluma ngecricket, I don't know ukuthi bakhuluma ngani. Honestly, I'm clueless. I feel bad. Angazi noma imina, mhlambe yimi engwrong angazi. But I don't think it's Nokubalekile mawuphila nje umuntu like noma ungezukwazi yonke into ngaleyo nto but no little kuyona. Yazi ukuthi makukhulunywa ngokuthi uyazi kuleyo nto ukuthi kwenziwa ukuthi. Ungabisaba nempendulo eyodwa entweni makuxoxa usuthule nje wena una. Enye indaba engifisa sibheke guys, indaba ka mama Gcina Mkhize, simazi ngoJola ukuthi isibaya ngaze ke ngesibuke not umngane we-TV but udume ngele kaJola lapha kwisibaya. Kune video ayipostile ku social media, I think izolo ku TikTok mangaphosisi la abekukhona abantu abangene emzini wakhe namadlawo lapha bewuqhaqha njalo so uthi yena ungaphakathi uyakhala ke lapha ku TikTok ukhalela ukuthi ke na umuzi wakhe lona kusaliwa ngawo, kodwa ke lo othume abantu abazoqhaqha uthi yena nayo umuzi wakhe osela uthenga lo muzi njalo so impilo yama artist ase South Africa ithini into ngoba ukhala ngokuthi ke na unesikweleti sika 200,000 njengamanje ebank, kodwa umuzi wakhe wa auctionwa last year then wasuthengwa lesigwili lezi, kodwa yena uya refuse ukuphuma ngaphakathi emzini wakhe uthi ngeke aphume because kusesenkantolo udaba lusaliwa njalo so what are your thoughts kule ndaba ngqo ukuthi ngicabanga ukuthi ke na ukhulume sise off air ngendaba yama loan kuma celebrity nan because sikubonile kwenzeka nakwabanye bekhishwe emzini yabo njalo ngenxa ukuthi abasaw afford. No, indaba kamama i-touch ngempela. Kodwa into engiyibonayo ngifisa ukuthi sibheke ngale indaba yokuba yi-artist eNingizimu Afrika. Like indlela okwenza ngabe empilweni zabo kancane mase sephelelwe umsebenzi ake silehle kancane ukuthi asambone kuma screens manje okusho ukuthi akasatholi imisebenzi eminingi, ingakho sekuvela inkinga ezifana nalezi manje. Umbuzo wami ke esengizibuza wona ukuthi ama artists ethu ngabe anenkinga kangako emakela kwi financial management noma ama artists ethu ayisebenzisela imali enganaka ukuthi i-future mhlawumbe kungenzeka ukuthi angacabanga ikusasa maye benemali njengoba uthi waye kuyisibaya kwenziwa yini ukuthi maye sekuyisibaya ngoba isibaya sasithandwa kangaka ngicela ukuthi waye hola imali ethe kuba ngcono waye ngaseklishi ngani izinto zakhe ukuthi athi indle yakhe ipaid aphile uzokwazi ukuthi ahlale nezingane zakhe ukuthi eminyakeni mhlawumbe emithathu akasenamali njengamanje useyakhala. Sithombe siphi esibeka ama-artist ezivezayo ngama-artist ase South Africa lesi ezivela kubantu abafana nabo mama kanje? Mhlawumbe nangale kwama-artist siyabantu nje jikelele asinayo lento ebizwa nge-financial literacy or financial education njalo ngani na imali nje thina sikhule sifundiswa ukuyisaba nokucoshe nje uthi urun lapha phansi yayiletha la leyo mali leyo ya understand asifundiswa ukuthi imali isetshenziswa kanjani njalo nangale kwama artist abantu nje jikelele umuntu angane nemilunga wini lotho manje nje singakubona ushintsha ibehavior yakho ushintsha zonke izinto lezi asinalo kahle ulwazi ukuthi imali yani eyokwenzane. Ngicabanga ukuthi ohlala usho manzini ukuthi imali xazulula inkingo osuku nayo ngaleso sikhathi njalo so singakubheki kuma artistic kuphela sikubheke nakubantu nje jikelele nanokuthi kuma artist guys asinabo like inhlaka like ukuthi babhekelela laba banezikhwama zabo mhlambe azikho into ezifana nalezo ngoba sekukaningi sibuka lento khona omunye nje obesanda ukuvela one of ama podcast amakhulu naye bese ehlala lapha aqashe khona. Ngiyakhumbula ukuthi mangisakhula
why big man? Ukhala ne? Yes. Yini esenza ukuthi kuthiwa bese hola u350? The thing is, mina into engiunderstand artists, like especially ama actors, they don't get paid that much. Mark Twain is by honest. Yes. Labantu don't make imali enkulu ngaleyo ndlela. Ne? And whereas bane pressure ukuba ama celebrity, and most of them they fall into that ukuthi because ngi celebrity bengeke isibaya, I must have a big house, I must have a big car and all these things while they're not getting paid that much. And ngiyazibuza ukuthi yini ebenza beko ehlale etown. Yeah. Yini ekususa etholeni uzohlala la ungakhi uforum wakho etholeni uzokwazi ukuhlala nabantwana bakho. I think especially actors, we think too highly of them. Angazi noma yibona abasenza sicabanga ukuthi they are better people. Yes, ibona. Or ithina esibabuye TV, and then we assume ukuthi baphila a certain type of life, and then mabona bafila be pressured ukuthi nabo mabevele emphakathini mele bavele bekuleso standard sokuphila. You understand? They don't get paid that much, those guys. They do not get paid that much. And most of them, ngiyakhumbula sisemngcwabeni kababa uShabalala Mshengu. Sangikhohle igama lalo mama, but umama nje naye uyi-actor man. Very big South Africa. Lo mama ugundayo nephuculi, but udlala nje amaphatha like khona isin story ayidlala kuso like sinocansi kakhulu, but was part of that. But umama nje usekhulile. Very good actor. Like wayekhuluma lapha ekhulumela ama-artist ukuthi actually some artists we actually broke. Wazi wathi ngila emngcwabeni kababa uMshengu. No, it wasn't Ngcwaba uMshengu man. Kwakumngcwabo kaMenzi Ngubane. Oh yes, yeah. Yes. Was like ngila emngcwabeni kababa uMshengu ngifike ngelift because I don't own a car. And mawumbheka imidlalo seyidlala eSouth Africa, imidlalo emkhulu. Ngiyalikhohlwa mina igama lalo mama uthu man. But one of prominent actors mangakhombisa isithombe sakhe manje, you will know, oh lo mama. But lo mama was honest, what ngila I don't have a car. Ngila ngithole lift because I wouldn't miss umngcwabo kaMenzi because uMenzi besebenza naye. I think we expect a lot from them. We put pressure kubona ngandlela thize, and nabo sometimes because babantu they cannot stand the pressure that we put ukubona. Ngiyabahlonipha mina who can actually like stand the pressure abantu bathi no still ngisazogibela ithekisi. Ngangisekoleni ngabona ubando baba lo akusona obaba umjida nje okumvango ngiyakhumbula ungixoxa. Yeah, umlimisi just nje etethe ubhaka yongena eSABC. And to us sathi hawu umlimisi kanti uhamba ngetaxi. You understand? It's very hard kwabanye to actually. Ukhona lo dlala uSibuko uzalo owamajozi sengikhohle igama lakhe ngempela. Uthi ke na kwazi wagcina ephoqelekile ukuthi ubhuti wakhe amthengele imoto ngoba njalo na ingena etaxini uthi hawu sigibele nawe itekisi iphi imoto. You understand? Wazophoqela ukuthi ubhuti wakhe amboleke imali ayothenga imoto zonke lezi zinto. Those are the things zenza ukuthi labantu babe kuma depression so much. Nanokuthi guys masithi abaholi that much, but akusikhona ukuthi abaholi. Yeah, bahola. Angeke uthi uhola 2000 rand 3000 rand. Abanye babo bayayithola imali. Ikakhulukazi laba basemidlalweni emikhulu njengoba sikhuluma noSibani nobani. Akusikona ukuthi bathola 1000 mabe actor labayani ukuthi sizobafanisa nathi esikuma level aphansi. Engikubuzayo la ukuthi ngaleso sikhathi esayithola imali lapho. Yini eyenza ukuthi engalungisi into ngoba sisuke sazi ukuthi we need to ask ourselves ukuthi how much are they getting? You will be surprised. There is nothing. Believe me, there is nothing. I think DJ Fresh was I'm telling you. 20,000. I'm telling you, there's those yabo masikhuluma ngegenerations. Omenzi dloma babithola like mhlambe labo 20,000 or 17,000 talking about. Imagine being njengaye uJola. uJola was not the main character kuSibaya. True. Wayenkosikazi kaNdlovu. So you can imagine siyambona thina, but you can imagine ukuthi lo muntu how much ayithola. Ngenze example, let's say mhlawumbe uNdlovu was getting that 20,000 you're talking about. Yena Sinayo inhlanhla leyo sinayo umuntu o-actayo esemjwayele kumele ke simbize ke sihlale naye la uXolani. Yeah, we need to. Akasixoxele kabanzi nje. Uhamba ngani uXolani yena? And uyasebenza kwala lokho
uyasebenza, he is working, uyavuka ekuseni ngo-4 asebenza nayithola i-colleague empizela ukuthi azoshutha so ahamba asingayibukeli kude ndasibuke bona oxulayo yeah siyazi ukuthi it's not like use-actor kumam as a main character but uyabiza kunama calls awathola how much ayithola per call we need siyamdinga actually this yeah because zonke lezi zinto lezi zifuna umuntu at least umuntu who's there and all that ukuthi kwenzani because sometimes ngempela thina we think these people are making money fana no music it's the same thing as music yes it's very tricky your song will be the biggest song in South Africa but mina still I blame them no that thing it's not yabona ke le show it's not ayibhekene nama artistic pain le bengizama ukuyichaza ibantu nje abaningi yes ibantu nje abaningi ukuthi ngoba kuma artist angikubavela endabeni yabo lento yenzeka kumama lo khona yenzeke kuye wase Stateville and we don't know because akadumile so it's not them only le ye management yemali iyas affect sonke no uyazi ukuthi ngiyakubona ukuthi ngikubhekelele endabeni yokumanage kwezimali nanani but ne lifestyle yakho uyazi mina angicabanga ukuthi kukhona umuntu ongangi-influence ukuthi ngize ngithenge i-Ranger noma kuthiwa ngingaduma kanjani ekhanda lami angeke ngayekiswa umuntu ukugibela itekisi angeke ngayekiswa umuntu ukuhlala epotshini like guys nabo bayakuvumela lokhu nabo ifame bayifaka emakhanda ukuthi ngithi ngisuke epotshini sengifuna ukuyohlala edrobheni eBergville ngoba nakho abantu sebengibone nje ku-SABC1 do you actually agree with us now yes yiko ngibablame ukuthi nabo bayathanda ukushintsha impilo zabo ngoba nakho becabanga ukuthi abantu kwenze njani I feel like they should be more open about industry yeah they should be more open so that singeze kubafakele pressure yabona thina like sebenza community rate you understand akekho umuntu osibuzayo uma esetaxini ukuthi how usibe nawe itaxi akunto sibabazayo why we are open about the type of service esiwenzayo wonke like ngizongivumela you guys will agree with me sometimes unokuhlangana nomlaleli akuphu 10 rand akuphu 20 rand uthatha ubonke futhi kakhulu true nabo if benga accept that actually babe open about indlela abahola ngayo indlela abenza ngayo imali it would be much easier for them angisabi mina ngiyogibela itaxi ngigibela itaxi 5-10 of abantu abasetaxini nabo ama listeners you'll end up talking about show yakho ijourney yonke etaxi nizinofika lana yakho uphathiswa nemkhonzo you understand yeah why because indlela esisebenza ngayo nangendlela esihola ngayo ayikazi ifihlwe you all know ukuthi kuyavolunteer lapha you all know ukuthi don't get paid hey it should be like that asinendaba even ukweqa umgwaqo sothenga ama chips ne rubber lapha no one judges you I feel like now they must be open good guys guys mina ngisebenza lapha siyahuzuka lapha guys so manje ngibona itaxi like when people ask yabona manga bezohlala nabantu ebhasini bethi how la ebhasini abachazele because mina that's what I will do nanokuthi kana kodwa yona le financial literacy noma kuthi uhola yona ke lo 10,000 rand ibalekile kakhulu ukuthi ke nasijwayeza abantu abafana nama financial advisor nanokufundiswa nje ngemali because imali uvela ujabulela ukuthi nje hey nginemali engaka I can afford ukuyohlala eflatini lika 3,000 manje down when you talk about financial advisor ngimkhokhela ngani ngihol 10,000 yikho ke ngithi mina akuyekwe i-sex education kufakwe i-financial literacy esikoleni from sase primary sibe nendlela there's nothing wrong with putting both nezinye ifundo no the time khona useless and faka financial literacy nale sex because i-sex andifuna ukuyikhipha no because you know why because isikole should be teaching you about future life those things esu2 esibalayo most of the time it's very hard to ungaphila ngaphandle kwazo so they should be in school I think fanele sishintshe nje kahle i-curriculum yethu and put izinto esibhekana nazo empilweni ukuze sizokwazi
tacklisha ama-challenges bengibuka amawela asechesterville athi-ke na isikole nje siyi-day care center nje la abazali abathathu bayofuqeka khona iy'ngane ayikho nje into ezuzwayo esikoleni kule education system esinayo siphuma sithi siwodokotela but asikwazi ukucreate ikhambi lengculaza siphuma sithi siwonjiniyela but akukho moto ekhanda eSouth Africa siphuma sithi kuningi nje kuningi nah there's a lot wrong education system education ngikade ngisanokubuka namanje nje ngisabuhlungu inhlizweni yami ngaphakathi ukuthi yini singalingani okay ke sayibona education yethu ukuthi ayisizi kangaka ey'nganeni zethu kodwa manje kwakhona la eSouth Africa silingani yabo yaseGoli guys mina ngihamba nayo education yaseGoli njengamanje compared to yase-KZN e-KZN njengamanje iy'ngane sijabulela ukuthi iy'ngane zivele kuma-video ziyacula vele inqaki war athi uma ubheka eGauteng abantwana abakhanda ama-wheelchair abantwana kunama-competitions benza izinto eziphathelene no-science no-technology no-bani ziyincane from grade 1 but thina la sijabulela ukuthi iy'ngane zethu zizodressa ziphathe ama-plate ziyokudla emva kwalokho ziyacula zishuthwa omisi zilokhu ziyagida yonke leyo nto leyo kwenzakalani vele yini kwenze njani lana ufakazelana nosisi wami uthi-ke na ayikho into ebaluleke njenge-education eGoli yonke into from ingane ifika izokwenza ugrade R ubeke kwi-private school yena useyekile-ke manje uthi laphana into ebalulekile nje ukufundisa ingane iphume yazi eklasini ukuthi izeleni la thina nje njengoba usho it's all about ukukhanda ukucula sitrende sibiza omisi ngokuthi hawu mfowethu angikwazi ukubhala idinosaur mfowethu njalo so ngifakazelana nawe lokuthi ke na nosisi wami uyichazela lonto ukuthi ke na kuyafundwa ibalulekile i-education yaseGoli shem mina yami ingane ngizofundisa eGoli noma ingasuka eKZN eGoli every day mina nje ngiyanizwa but I don't think nje the whole curriculum in South Africa is bad. Yes, ngangcono eGoli because maybe they have better resources. You understand? Noma kuthiwa uyafuna ukuyifundisa ingane yase-Divide ufuna ukuyifundisa all those things but kuyoze kube yini ngesikhathi ukufunda wena kuthiwa uzofundisa ngani and namhlanje ababoni bona ukuthi bafanele ba-improve sengisho ukuthi indaba mhlawumbe yothisha nani mhlawumbe singabakhulumela uthisha ukuthi abanama-resources mhlawumbe yathanda vele ukufundisa ingane ama-robotics and all these things but there are things ezingadinga ama-resources iy'ngane zethu zihlula ngisho ukukhuluma isingisi isn't they bayazenza nje ama-projects lawo kuthiwa isingisi ingane uma uyibingelela ngesingisi uyithola ibaleka isingisi asifundwa esikoleni sifundwa kuphi what are you guys doing ababalekelele khona esikolweni ekhaya sikhuluma isiZulu I can tell you ukuthi angisifundanga esikoleni yikho kunabantu abaphuma e-university today basazi isingisi true qinisile yeah there's very little that you learn from esikoleni khona omunye uthisha nje wayesifundisa nje i-LO wayengasazi isidala no but kufanele kwenzeke esikoleni lokho like kuthi ngihlanganisa kanjani lokhu the phrases what yeah the basic ukuthi esikoleni ukuthi uyazi ukuthi is a present tense uwazi is a past tense that's but ukusikhuluma ukus-articulate I don't think ukuthi it's something we can just say into kumele bayifunde esikoleni kuphela but when they come back home uma ukuthi uyathanda ingane yazi isingisi isikhulume nasekhaya nengane isingisi but igqugquzelana ingane ukuthi ifunde namabhuku esikoleni nasekhaya yes but nasesikoleni from esikoleni ngiyisela ake ngithi ingane nje ihlala nogogo ekhaya esikoleni ngithi ngiyiselwa khona lokuthi ayikhona ukufunda ayikhona ukubhala mayibuye esikoleni ingakwazi ukufunda ungakwazi ukubhala nithi izobhaliswa yimini ufundiswa yimini and it is ibhala ama-homework lingane these days and you understand it is ibhalela ingane ama-homework true ibhalwa ithini yabuya ingane nje ithi ayingine-homework miss last week I was talking about exactly the same yes ukuthi I was doing homework that I thought it was way too hard for ingane but guys system yethu nje our education system is upside down ngoba yabo nje ukhulu ingane zaseGoli ziyafunda zikhanda ama-wheelchair nani mayiphuma ku-matric zizwe yaphi
inkingi leyo e-university ngezikwazi fuze isuka kwi-wheelchair iye phezulu yabona the fact that we have a minister of basic education and then we have minister of higher education chaza ukuthi kune-disconnection between these two education systems ungafunda wena esikoleni when ufike e-university akukho umuntu ozokhanda you understand so what wenzani-ke why singabi no-minister oyedwa for education so that we'll have i-system eqondile suka from primary level to tertiary level straight unmayisuka la yala the fact ukuthi sinomunye ungqongqoshe for other thing kusho khona ukuthi ungena kwenye indawo usufika kusha umhlaba it's brand new wafundile ama-robots akho unikhandile ama-wheelchair e-primary ufike e-tertiary abekho lapho bona bafundisa something else i-wrong nje yonke nezinto esiyifundayo I do feel like nanokuthi mase befundile-ke nqo lawo ma-wheelchair do they grow up and create bawakhande nama-wheelchair abe nekhampani yabo so all those things needs to be fixed ukuthi kumele ingane mawuyifundisa ukuthi ayifundele ukwazi ukuthi yazi ukuthi njengoba ngikhande wheelchair I can actually grow up and ngikhande wheelchair yami into engaphila ngayo le ihamba ngomoya if ukhona ihamba ngomoya now ukhandile but kukwenzelani at the end of the day akukwenzela into babafundisa ukuthi participate kuma competitions bawina kuthiwe bawinile kuma competitions bay abroad after that can this kid actually start a business of njengoba amanye ama companies enama business ama wheelchair no naye noma engaqeda uzofuna ukuqhashwa yenye inkampani ekhanda wheelchair that's where the problem is Asivaleni guys isikhathi sesiqoqudile indaba yelokhuzana Msuthu ngiyazi ukuthi uyamo into hip hop indaba yama diss track oqala nje sacela ungibeke isithombeni mina njengomuntu ongazi lutho nge hip hop yini diss track ekusuke kwenziwa Maskandi yawazi kancane uMaskandi ngiqala ukulandela nje isikhathi sashwe nomuntu ekhala iqale kahle impela lapho iqala khona ama diss track la mawazi uMaskandi wazi umtshengiseni wazi umtshengiseni umntalapho usuqedile nje usuthe umntalapho it's the same thing umntalapho so what's your point? My point is Big Zulu khiphe u200 bars ngeweekend yes lapho athinte khona uDuncan amthinte kakhulu wathinta uCasper uMT uStoji T who else ngizobala lapho nje ngisabakhumbula ewusaphendulile kuse uDuncan yedwa ke nakhona uze wadlala ngisho ama voice note uDuncan lapha kule yakhe i diss track. So the following day ngabona uBig Zulu esewaposte womabili lama diss track lawa ekaDuncan neyakhe bebetisana like real noma bekukuphusha nje agenda thizini. You want ukuthi mina ngazi all I know ukuthi last year around same time yes Big Zulu did the same thing. You 150 bars. Wakhipha a song ekade idisa other artists like last time most of them baphendula oQuesta KO Casper almost most of our artists who actually go mentioned with this track actually replied also did the same thing this time but I think he reply got Duncan last year took it very personal. Yes. Took it very personal to the point where Duncan mentioned we podcast ka fly ukuthi actually Big Zulu blocked him after that whole thing last year. Yeah. So he really took it personal, which mina as umuntu oyazi hip hop, I know a lot about hip hop. I think that was very weak of Big Zulu to take it personal because it's hip hop. Okay. Big Zulu does he understand lezinto lezi zokudisa? He should because Big Zulu before Big Zulu was a battle MC. You know when you know a battle MC is that person ukuthiwa siyanyamiswa la nibhekana. Niyangqumana. He should understand that better.
So why ke sezoyithatha? So leyo ukuthi la personal ukuthi hayi wawazi ukuthi ngiyadlala no. When you decide, like that's where hip hop, when you decide to come for me. Yeah. And awekho ama limits ukuthi don't expect ukuthi ngizo. That's why abanye obezobethi ushaya umfazi kunjani njani. There's a lot ngakudisa ngoma wakho. There's nothing personal there. It's hip hop. Wena uma ufile ngathi ngikudise kakhulu kwazwakala, write another song. Phendula. Yeah. Okungimangaza kakhulu ngayo uBig Zulu. Uyena iqalayo le nto le. Like iqalwa uye wayi manje mase sofuna ukuthi abantu basho okungcono okuzogudla kahle kuzomassage heart yakhe ekubeni kuuye isuka oyisuselayo le nto le. No, Big Zulu actually fell for a trap ka Duncan because I do believe phela umuntu okhipha 200 bars eqala uDuncan. There was 200 bars I'll keep it I think a week before. It wasn't that hard. Ubengali kakhulu wasn't mentioning names and dissing that hard. 200 bars. And then I think because uyimbangi. Yes. I was like, hey, Lomjita, useke 200 bars. No, now I'm coming with the 200 bars. And I'm quite sure that the 200 bars Duncan now keep it after Loga Big Zulu. I would to record the same day. It's something I recordile wayithathwa ibeka. Ingakho exactly uDuncan eposte ukuthi ngo4 nyawo. Yes, it's not like we recording no masteration in. That 200 bars was already ubuvela usukho. Yeah. And bevele ezokusho lokade. Hey. Akuhlasimlisa uzimba. Duncan guys, Duncan or Eminem. You don't pick a fight with Eminem. You can pick a fight with anyone else. You can't. You cannot. But if you post yakho on Facebook, uthi uzosoka mthuke kuDuncan. Duncan doesn't have a filter ukuthi angizusho lokho ngizokusho kanje. No. Duncan unyoko. Straight. But to be honest, Big Zulu actually Big Zulu came hard also. Big Zulu actually killed. Now 200 bars work is like I was listening. I'm like, okay, let me listen. Yeah, now he went hard, and I feel like proud. Agana lento yenzeka last time because last time he wasn't that hard. And why I say shoot why now lento ngiyadlala. And then Duncan just came with you guys must go and listen to last year Duncan. This was nothing. Last year last year was too much. Yes, last year last year this time was just normal because we khona lento ukuthi ungamthuki, you know. And it was like okay angezukumthuka but it's good, it's nice. Hip hop cats. I mean I'm very happy. I just wish we can. I think the problem is I feel like I'm an artist actually like maximize to this moment and keep it going because the beef will always be part of hip hop. You cannot. I was with one is beef, and I feel like Nagmaskand is the same thing. So if they can be able to maximize in this, but was Kubega with this thing, especially born about two, they can actually make a lot of money out of this. Big Zulu, not Duncan. Cha ngithokozelile nama I know nothing about hip hop. Ngiyangidlale nje ingoma nange on air ukuthi yona ngoma hip hop epopular le ngidlale nje kuphume lapho nje but nje it was very nice. Basenze le weekend etiyamnandi. To us nje our hip hop heads actually enjoyed the weekend. It was very nice. Kodwa nathi ke is like normal people kufanele singene manje ukudisa. Uma ufuna ukukhipha into esenhlizweni like try a studio and usho you know ukuthi naye lo uzokusho konke okubi ngawe seshilo nawe so sing in studio you can just do that. We read your presence. Just do it in voice note. What are you doing in studio? Just do a voice note to this and that's it. Yazi le nto izosikhulula siyeka amadubu nje guys sizoba like kuzokwehla umthwalo so uyazi ukuthi ubani ucabangani ngami mhlambe nento bonga understand ukuthi sibanga ini mase sekukhiphile ukuthi wena kwaba nje sengiyazi ngaki izinto abantu abazisho ngawe abangakutsheli zona a lot. And you know ukuthi ungakulungisa when people can be honest with you and tell you exactly how they feel about you. Asisho ukuthi ukuthatha but bakutshela like if you can have a session here of ukutshelana about how we feel about each other about izinto ezenzayo and everything, it wouldn't be nice.
bese ngakulekelela when you are smart enough. True. You understand? I agree with you. I'm telling you, it's wrong, guys, to surround yourself with people abazodlala comforter when noma ngasamele bakucomfort. True. People who actually abakuthanda ngempela ila abakutshela iqiniso libaba. Those are the people who love you ngempela. Bakutshela iqiniso lingezwe ukuba mnandi. We should learn to do that. And we shouldn't frown on people who actually do that, because I take it ukuthi abanye abantu when abanye perfect ngakutshela manje iqiniso. Hayi iqiniso. How I feel about ezinye izinto about you. You shouldn't feel like nyakuzonda. Yes, actually, I'm the person you should love. True. The most. Ngakhumbula nje ukuthi angazi noma uyini wathi nakunabiza umngane wena athi kukhonzile impela kodwa usu wrong la wathi sithi ukulokhuza kancane nise yintwana angasiwa wena. Sasimenzeni ukuthi nithi ukumthinta kancane ngesenzo sakusho ukuthi wakungasiko wena. Khona nje umuntu wakangitshela ukuthi hayi upedile la ngokushaya intombi yakho kanje. No, we should be comfortable with that. Abangani bakho you should be able to tell you. Do you know bangana nabantu abashade nabantu wrong because they are friends, couldn't say. And ungamzondi umuntu ngokuthi usekhiphe lokho. Those are the people you must keep closer. The problem thina asifuni iqiniso. Once umuntu wakhuluma iqiniso, yabona manje lo mjida lo who's this guy? Okay, be industry. Now your podcaster nje this. Upenwell. Oh yes. Penwell speaks a lot of truth. A lot of people abamthanda. Yeah, bayamzonda. Most of izinto ayikhulumayo unamaphutha, but most of izinto ayikhulumayo khuluma lezi zinto thina singafuni ukuzizwa. Naked truth. Yeah, and abantu ke bayamzonda, bamzondela lokho ukuthi ukhuluma iqiniso, and it's wrong. And people yabona nje mangabe sengicabanga sengivelelwa abantu abambalwa ukuthi yazi guys kunomuntu okuthi ebusuthi uvuke ekseni usebenze. For ukuthi ngithi vuka usebenze usuzongizonda ngitshela iqiniso. Yes. Kuzukwazi ukukhokha ama-bills akho. Vuka usebenze. Ubheka ukuthi umuntu ubani uzokuzwela. There is a reason some of us don't have abangani abaningi. There is a reason. You must be afraid kumele uthuke when you have thousands of friends. Awunalo iqiniso. Bakuthandela lokhu ubhambasa uvala. Yeah. Bakuthandela lokho ukuthi wena bethi noma bebheda wena usho. Yeah, ethi umuntu ethi umsangana usho. That's why we have 500 friends. Ikunabangana abawu10, ikunabangana abangaka. Because awunalo iqiniso. Once mhla waqala ukukhuluma iqiniso, you'll find out ukuthi awunamngani. And they come out bethi unomona, uzenza ngcono loyo, iniphathu batshela iqiniso. Yeah, it's a fact. Akumele simbambata still. It's a fact iqiniso le. Noma bengahamba bayofaka. But iqiniso mangilikhulumile ngikhulumile. Ngiyaqala ke namhlanje ngikhipha ama VN, ngikhipha ama VN. It should be like that, guys. You should normalize that. Yeah, guys, fanele sitshelane nje iqiniso. Yeah, we should normalize that. Like yazi ukuthi ngamnana when you are friends. Then you have a session. Yokuthi no namhlanje guys we just gonna speak zonke izinto esenhlizweni yethu ngomunye umuntu. Yes. Itherapy phela ileyo. And abantu baze bafuna ukuzobanika isibindi uthothi bayophuza umuntu before aza kutshele. Before even noma sebephuzile bengakutshela abanye. Yabo? We need to normalize that. Ngasiza kakhulu khona abantu abambona ukuthi ngani manje lo uyaqala ukuba ialcoholic. Baphuza naye. Kodwa lo ngathi sephuza kakhulu. Ngeke bamtshele. Athi simkhalime. Ngeke baze bamtshele. Kunalokho bazothi bengahamba ngakusasa engasasekho batexta bayakhuluma. Inkinga yakhe ikuphi? Ngabe uhlulwa umfazi? Abangani bakho should tell you the truth. If yabo labo bantu those are your friends. Abangani bakho should tell you the truth. Abangani bakho should be like abazali bakho, you know? Abazali angazi phela bamanje ngibona sebeshintshile. Abazali bakudala bebengakukhohlisi. True. Mawubheda nje uyabheda. Udube ekhaya uzuphinda ubuye. Kodwa nje umzali lokho eshithi mina ngimile nje kuthenini ukuthi ugqoka icephe ku wrong. I don't care whether you are color noma uyangizonda ugqoka icephe ku wrong. And isiqaqe leso skate ngisifuna silapha. Ihlisa leso skate sibe semadolweni umzali loyo. Friends should be like that. No, asivalen guys, shout out to you nge-interview ya what did you guys think of the interview kaMenzi? Ngithandile. But I think ubethatha isikhathi ukuphendula like yabo. Yeah, I think une stories ningi. Yes. Yeah, like stories sakhe is long.
You can have like for a podcast for 3 hours. Yeah. Ngalesa story sakhe. Mina enjoyed it. But ngiyathandile kakhulu. Bengitsho ukuthi umuntu ozolokhu umgubha. Yeah. Bawufuna ngoba nginalokho umuntu othule. Ngitshayo. Mabe ngitsho ukuthi uzolokhu umgubha angafuni ukukhuluma but There's ukhuluma. one thing I've learned ngokwenza interviews ever since I started doing interviews. The best way of doing a good interview is not ukubuza imibuzo. It's about making the person Akhuluma. or interview abe comfortable enough to actually say noma yinafuna. Yes. Sometimes you just ask one question. Umuntu akukhulume everything because ucomfortable. And then when uzolokhu follow up ke kulokhu uthi ngoba kwakwenza ukuthi kwase sekwenze njani. Like I had questions, you know ukuthi Yeah. questions. Some of them waphendule before ngize ngiwabuze. Ama ngiyabheka ithi awusuphendule. And now I'm only bese nene conversation lapha emnandi ngalendlela esimangaliso. Yenza umuntu abe comfortable, that's what I've learned. Yeah. So I feel like it was a good interview, but there was more, man. Akade yokusuka eBackville ngenyawo uteleni. Yo. Hayi abuzubuhlungu. Yabo umuntu owenza nje usengasafuni. But this guy is just a nice guy. Just a nice guy. So qhubeka nje sikulethele into ekhala kahle nabantu nje abanohlonze enifisayo ukwazi ngabo kabanzi. Okwamanje cha asivaleni. No, guys, we can't close ngakhuluma ngomapaputsi. Mapaputsi passed away. Oh yes. Mapaputsi passed away. I forgot. Yeah. Abobani bakhomleze njala. Khumbula leyo ngoma nje kamapaputsi. Yes. Mapaputsi uzokusetha. Rest in peace. Rest in peace. Ngikhumbula nje ekwenye ama podcast namhlanje ngiyangutshela ukuthi wayethini lapha ya kodwa nje. Do you think we say right like ndokukhuluma le podcast enchini? Do you think why is still okay? They say right? I don't like 100%. I don't think so. I think it could go. Nichaza ukuthini manithi I right don't right. think we say 100%. I don't think. Noma phela bengasikona into enkulu kodwa nje uzubona ukuthi indlela phendula ngayo imibuzo indlela enza not make sure. Ukwenza njani ukukhula noma phazamiseka? Yeah, kuphazamiseka nje. Like yabo lethi besikhuluma ngokuba celebrity and people expect izinto kuwena. Sometimes awusakhona ukuzenza lezo zinto because awunamali and somehow it gets into you. You end up you creating ukhande something ekhanda lakho to actually deal with that. Yes. And sometimes it gets into you somehow. Maningi ama celebrity who even yena ukhalo uHadebe lo sikhuluma ngaye le guy. Now I was listening to a podcast. I was like, well, Yo, leo podcast leo ngayibukela phela like but there's kunezinto. Yeah, there's something. Yeah, now Mapaputsi it was like the party he made a lot of good music. True music. Tina just have music Mapaputsi. Kakhulu. And also one of Simni as a credit, one of the people who merged lento yokurapper over quite a bit. Oh yes, and still true. sound Very nice. nice. Yeah. Yes, true. So but he could actually do that on top of quite a bit and sounds nice and clean and all that. Mapaputsi. Rest in peace. Awalale ngokuphumula bakithi. Kulungile, siyanthanda. Bye.